Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyadana TV umqali wale channel sacela uchufe iphathini ebhala subscribe uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kuyo le channel yakho oyithanda kakhulu iNyakatho The North TV ehamba phambili bafowethu. Upheni intokazi yakwaNtuli owumsakazi weGagasi FM kusolala ukuthi useyishiya ke iGagasi FM ubhale lapha kuyiphephandaba Isolezwe kodwa usephendulile ke upheni intokazi yakwaNtuli ukuthi cho lutho angishiyanga iGagasi bahubhuza uhubu likabhejane banamanga lamaphephandaba ake ngidedelele iclip bafowethu nibonele ngokwenu ukuthi kwenzakalani ngopheni intombi yakwaNtuli. Ake ngidedele okwakho ukusubscribe, ulike, ushare, ngiyabonga. Wemasikani nakho ngibhale emaphephandabeni kuthiwa ngilishila iGagasi Jehova wozongibonisa kuthiwa ngilaxaza iGagasi awe ma uphuza ijuice yami cela ulethe lethe ijuice yami yey Let me just play the now. ngishiya iGagasi No comment. kushilanga nesolezwe awunafoni wena hla phansi ubolekiwe Okay. ngiyahamba angazi kodwa kuthiwa ngiyahamba impela Let it to rumors. hayi wozongifundisa mnganami la awuhlale phansi Rumors. wena Umuntu okay awumbole ifoni ubokuthinta ukudla mase niyambiza. Khohlwa mfana khohlwa uphuza amanzi. buka bathi lana Ulaxaze. Bathu kamele ibhlungu kanje yazini ukulaxaza ukuthi yena uyaphika wena. Bawuthi nje. kuthiwa ngiyamwele Dona. Chin body. What did? izinja Zinja. shuthi angibuyisele lo mqamelo emsebenzini Mana unje weekend. hayi ngizwa ngaba asilinde smondla ngini ngeweekend Fanele uqhamusa uthi shale nkhuku esuthi. Fanele uqhamusa usucula izaga lapho. Uthi shale nkhuku esuthi besigibela phezulu kwethu shale nkhuku. hawu kanjani manje Imina ndlonkhuku. Forget about it. imina ndlonkhuku Mana ngapha into ekhona noma ama-rumors i-fake account yesolezwe. hayi nami ngizwa ngabo hayi bengingakazi Yabo baba athina ama-comment abantu abakhona ku. Lothi shayi woman on top ibele libheke lokubuzile Ubalo no kababanga ola ngazi phela uqambanga inhliziyo yakazi. inhliziyo Hawu Uyaminya unjalo. Ukhama wena. Ambulala. Awubona ifunde ifunde lezo minyutshwala babantu kwamakhula box Thunto uyahamba uGagasi wena. Awu hamba phesheya mfana. Mana ndifunda ama-comment lapha. some Uma ukuzile. hayi mngami mina indaba zami nganami uzozizwa mina ngakasho lutho mina Mina ngikhusi. Bengithi fake account. Ungakho uthi ipage labo ngempela langempela. Asaz ayithi ndada. hey Charles Thunto besaphesheya. I-contract station uyaziya phela.